Ngokusho kwenhlangano yezempilo emhlabeni, iWorld Health Organization, kulelizwe uyathelwa umuthi enkomeni. Manje uhulumeni ubamba umkhankaso wokwazisa ngobungozi bophuzo oludakayo, ukuphuza ngokuzinakekela kanye nokuqeda izindawo zakwa Mam'uyangchaza ezingekho emthethweni. Amaholide okuphela konyaka aseqalile. Izingozi emgwaqeni, ukuminza kwabantu olwandle kanye nobugebengu kuyanyuka ngalesikhathi. Izinga eliphezulu lokusetshenziswa kotshwala kubalwa njengembangela yobugebengu. Manje izakhamisi zinxuswa ukuthi ziqaphele uma ziphuza utshwala. Ukukhulekanishange uthi walahlekelwa umngani wakhe ngo-2005 owaminza olwandle. Uthi ngalolu suku babephuzile base bebhukuda. Babejabulela ukuqeda umatikuletsheni. Manje uthi ukuphuza bese ubhukuda akulungile. Iziyama buhlungu kakhulu. Ngalizonda akusuka kulwana, ngiphinde ngiphuza utshwala engenolwandle ngoba singalibona. Vele kuthulwa nje alizwana ngidona. Shoot ngamphethu sasingcole sonke. Kodwa ke uyena abanebhadi. Iziphathimandla zikhathazekile ngezinga elinyukayo lokuphuzwa kotshwala eThekwini ngezikhathi zamaholide. Durban is the holiday destination for almost everyone in the continent, you know, even outside the country. So that is why it's worse during these times, the peak seasons. Amaphoyisa nawo abeyingxenye yomkhankaso okugasela ezindaweni ezidayisa utshwala. Abanikazi bezindawo bathi bazolandela umthetho. I have showed them every documentation and everything is in order. They have advised further and we are taking further steps with it. Izinhlaka zezokuphepha ziqinisekise umkhankaso okubhekana ngqo nalabo abashayela bephuzile nabaphuza budedengu emphakathini. Lo Ndihadebe, SABC News eThekwini.